So thanda ukubingelela wonke umuntu ozothi ebukele le video na wonke umuntu ozothi efike emcimbini kaSingaye. Lapha simi noSingaye ochaza ukuthi kuusuku lakhe namhlanje oluyintokozo kuyena. Kodwa okuningi sesokuzwa ngaye ngoba umuntu akakhulunyelwe. Mhlambe maungasithatha usibeke ukuthi ubani wakabani nakuthi usuku namhlanje lukanjani kuwena futhi lichaza ukuthini usuku namhlanje kuwena. Sacela ukuthi usibeke kabanzi namhlanje Singaye. So igama lami uNosipho kaSibiya. USingaye njengoba bese kushiwo. So usuka namhlanje kulapho senza khona usiko olwenziwa umuntu mangabe ezoshada noma ezocaca. Kune process ke elandelwayo. So lokho kuzokwenzeka namhlanje kuwenye ye process ezokwenzeka ukuze kufike usuku lomshado noma kufike emshadweni. So namhlanje ke sobe simbeswa thina abantu bakaSibiya, umndeni wakaSibiya wonke lozo obizeliwe bese kumbeswa uSingaye ophambi kwenu. Emveni kwalokho ke suka siye esigcawini siyowenza umkhehlo. Umkhehlo ke yilapho uSingaye nabakhaphi bakhe basuke begida besina beyohloma njengosiko kolwenziwayo sina njengamaZulu. So lapho kusuke kujatshulwa nje kuyagidwa kukhona nezipho kujatshulwe nje. So emveni kwalokho ke siyasuka lana sibuyela ngaphakathi ethendeni la abantu ke abayohlala kahle bejabule khona bejabulela usuku namhlanje. So ngiyathanda nje ukuthi ngibamukele futhi ngifisa ukuthi bezizwe bamukelekile bezizwe futhi besekhaya konke abakufisayo noma abadinga usizo ngalo bezizwe bekhululekile ukuthi belithole lolu sizo lolo nanoma iluphi ukuze lo mcimbi futhi uhambe kahle ngoba umcimbi uhamba kahle nangabantu abawusingathile. So ngithanda nje ukuthi ngibonge ngiba welcome futhi ukuthi nje ukufika kwabo kuzoba intokozo kakhulu kulomndeni wakaSibiya nowakazitha njengoba uzobe ukhona nje nawo. So emveni kwalokho ke mase sesilapha nethendeni sobe sesijabula nje kuzobe sekudliwa sijabule nje sijive hayi usuku bese ke seliyaphela. Ngabe athina amazwi akho okubonga ngoba uyasho ukuthi nanga umkhwenyana uzitha nange sekwenze umuntu ebantwini wakukhetha eintombini ezingaka. Athina amazwi akho okudlulisa ukubonga. Lokhu ke akwanele akusiyo nje into evela ifike nje noma ikanjani kusuke ekhambisana nenhlanhla nokuthi umuntu ukuthandile. Umuntu mekuthandile ke wenza iqiniso ke. Umuntu mekuthandile wenza sure ukuthi lolu thando uyalibonisa ngendlela efanele. So le ndlela ke esikuyona njengamanje iyona ndlela efanele thina njengamaZulu. So ngithi nje mangibonge kakhulu. Ngibonge ukuthi ulenzile iqiniso. Ngibonge futhi ukuthi uhloniphile abazali bami waphinde futhi wangithanda wangikhumbisa ukuthi hayi uthando nalo luyinto enje. Ngibonga kakhulu angiphezi ngoba siyabantombazane uyabona sonke siyafisa ukuthi at least sifike emshadweni. So uma kwenzeka kanjena kuyabajabulisa nabazali ukuthi hawu intombazane yethu iyaphuma ekhaya ngoba iyona ndlela okwenzeka ngayo. So ngithanda nje ukubonga kakhulu izandla zendlula ikhanda angiphezi uzithu ndawondo labase ngithi nje ngiyabonga. Ngiphinde futhi ngibonga abazali bami ngokuba nami nje siqala siphepha lo mcimbi kuze kuzoba manje ukuze ube impumelelo. Ngibonga kakhulu ngibonga wonke umndeni othe wafika futhi no ofikile nabasazofika futhi bezosisingatha bephinde futhi besisize ukwenza lolu suku lolube impumelelo. So nje ngiyabonga. Siyabonga kakhulu siyafisa ukuthi usuku lakho luhambe ngendlela lo ofise ngayo. Siyabonga. Siyabonga.